Lesi sikole iConnie Minchin besingenawo amanzi ngolwesihlanu lwedlule usuku lonke. Abafundi bebengavunyelwe ukusebenzisa izindlu zangasese ngenxa yokuthi besezisesimweni esingabekezeleki. Umfundi kaGrade 1 obekhishwa yisisu uphoqeke ukuthi ahlale usuku lonke ezingcolisile. Abazali bathukuthele bayaveva. Bathi kungani uMnyango ungabatshelanga ukuthi bezolanda ingane zabo. Apparently on Monday, my daughter had a running stomach. Then she accidentally messed herself up. She couldn't get help because her teacher was absent. Then she went to other class to seek for additional help. It's whereby one of the teachers told her that I'm very disappointed whatever happened on Monday because we were not informed for 1 hour has a running stomach or anything. Umfundi obeyisisulu uthi uzamile ukulibika udaba lwakhe kuthisha kodwa wakhipha amagama aziswana. Njengamanje bathi lo mfundi akaseze esikoleni. Ingane izwe ubuhlungu. Njengamanje ayisafuni ukuya esikoleni ngoba ithi bazoyihleka. uMnyango wezemfundo uyakuphika ukuthi akubangabikho ukuxhumana phakathi kwabazali nesikole. We can assure you that the principal made sure that she communicated with the parents on Friday that there was no water here at the school, and that is why I'm saying in the morning there was no water. uMnyango uthi usayiphenya imbiko yokuthi kunothisha obekhipha amagama aziswana ezinganeni uma zicela ukuya endlini yangasese.